Hey, blessings Miran. Yebo njani mfowethu Miran? Yebo siyaphila wesibusiso mfowethu siyaphila kufana. Eh, Sawubona, sanele kulo. sawubona. Yebo kuyaphila. Hayi kancengeka. Hayi sikhona. Sikhona nathi. Oho. Hayi sidlala ukuphila nje la eThekwini. Unganole lutho. Nikudlala nobani? Dlala amakhosikazi ama-5. Udlala ukuphila. Ngincenga ukuphila. Ngincenga Oh, ukuphila. bengithi uthi udlala ukuphila kungcono uma uncenga impilo. Hayi Hayi. siyabonga nkundla endala sonibona nathi eThekwini nje emalangeni ukuthi thina eGoli sihlala khona. Ngiyafisa ukuza lapho for ngingqwele. Ufisa ukuze eGoli? Angikase ngize eGoli mina. Yini inkinga? Abo mhla ngeze eGoli noma sengashona, Nomsungasho sengilifezile. kwamanje nomsungashona vele. Angakoyi nje eGoli. Awu kanti uphilela ukuya eGoli? Hawu isifiso sami leso. Ufisa udoti, ufisa ukuya eGoli? Fisa kuya eGoli mina. Ehhe, thina sifisa ukuba nemali wena ufisa ukuya eGoli. Hayi indaba yemali ngizobe ngiyibone. Okay, hayi kuyatholeka. Hayi ngathi kufanele ukuthi unyuke uyafunda. Hayi cha ngiyasebenza mina. Uyasebenza. Ya. Kufanele ukuthi ubuze ufese nangapha eGoli khona uzohlala khona. Mekusakhona oMpethe. Bakhona. Ubhuti omdala. Ubhuti omdala. Obani ngambompeche phela ngibaza abaculi base-South Africa mina. Konje na ubhunguka manje lo Angibazi lo. Obani ompeche? ile genge yangakhona lapho kosikhinkile. Osikhinkile bahlala eGoli. Akekho usikhinkile uhlala eGoli. Akekho umuntu usikhinkile ongathi uhlala eGoli. Kanti ihlala laphi leya mfene leya? Usho imfene noma usho usikhinkile kanti? Usikhinkile. Imfene ebhodi enzeni? Hayi usikhinkile. Uthi imfene yenzeni bhuti? Eyasekhaya imfene. Usikhinkile pho uthi wenzeni yena? Wamnquba nemfene. Becisha afane naye manje yabo mqondweni wami ngavela afa imfene. Usikhinkile cishe efana nemfene. Usikhinkile ucishe efana nemfene. Yazi ukuthi usikhinkile ukhona kulo live yakubuka nje ukhuluma ngaye. Hayi cha angishongo kathi uyifene. Okay, akulungile, akuyakulungile yobe uyixhumana. Hayi kuhle. Kanke ake ngifake nabanye. Yeah. Kanke kanisebenze kahle eThekwini. Sengikhumbula ngicabanga. Bafowethu kuyaphileka kodwa ke. Sesahlala ngapha eGoli. Ayibo. Khona engizama ukumfaka lana akafakeki angazi kwenzakalani. Kongisangidlulela phambili. Ngoba kushuthi akafakeki makuni. Mina nawe. Hawu akusathi into ekunala kufaka khona abantu. Kanti kuzoba njani makuni? Bhuti omkhulu. Hawu, mfowethu. Kuyaphila. Hey, hayi ukuthi kuyaphileka kuhamba kanjani lapho?
Yo, Ithi hhayi ukuthi kuyaphileka kuhamba kanjani lapho? hayi sikhona fine. Hey sibonge mani hey. Yabona ngiyaqala ukubona uvela kahle kanjena-ke efonini kabi yami. Ubani lo we-Kaizer Chiefs? Ungazothi lo we-Kaizer Chiefs. Well, we indaba yakho wena. Phela sikwazi besakhona mawungafakile isikipha sakho. Ngakutshela ngathi kufanele uhlezi ufake isikipha. Ufuna uhlezi ugqoke sona ungasikhumuli khona sokubona ukuthi uwe. Nguwe sukungangiboni. Abazi mina bangibona. Hayi bo thina phela sazi wena sazi ukuthi uyi-Chiefs nje. Fanele uhlezi ugqoke lesikipha ungasishintshi ungasithengi futhi esinye. Sigqoke sisezingcole solo sibonile ukuthi uwe. Uthanda ufake lesa sikipha sakho. Ufuna ngifane nawe nkabi yami usakhulu uyakhumbula. Bavele bakuthengele i-2-piece e-Kaizer Chiefs lapha emholweni uyigqoka inyanga yonke. Hayi. Lamula uthi dabu uthole enye. Babe ngethuphise chips phela. Kanti babefuna ukuthi ngidliwe. Bakuthengele yani wena? Kodwa umzali wabona ukuthi uma kuthengele impahla ze-Kaizer Chiefs usemncane ushithi uhlose ukuthi ube yisitabane ufuna ukuthi ube into yokudliwa nje umfana. Hayi shuthi kwahluleka-ke la kumina. Nangu nje Chiefs. Oh, hayi asiphume emabholeni. Usesethekwini. Ya ngisethekwini kabi. Ukhona kodwa insizwa ehlala eThekwini-ke. Hawu shuthi kuyaqala ngambula yonke into inesiqalo sawo yazi nawe. Ngisho i-Chiefs ehlala eThekwini ngisho insizwa ehlala eThekwini. Yeyona ndoda. Insizwa ehlala eThekwini. Iy'nsizwa zikho eGoli kuphela phela. Hayi ngeke cha ngaphandle kokuba segoli insizwa kunalokho ungayithola ihlele ekhaya kunokuthi ihlale eThekwini. Ihlale yenzeni ekhaya lusiyinkomo. Ngona ukuhlala ekhaya ulusingo wenzani eThekwini uyabhukuda. Uma lokhulwa nje eGoli kufanele kabi yami ukhulume kanje. Ngeke phela ngiyinsizwa ngingaka kuthiwe ngiyobhukuda. Kuthiwe umntana wami wenzani ubaba wakhe eGoli thi ubaba uyobhukuda eBhishi. Obhukuda. Hayi baba kade sibe soshaya idadamu wasibhukude thina. Yebo sawubona wekhe njani. Hayi Sibe soshaya. kulungile ayobuye ichumana ngibuye ngifaka abanye sazohlangana eThekwini. Ungasabi nkaba ungasabi ngwakwethu wena. Okay hayi siyabonga kakhulu. Khuya. Yebo. Lezo ndaba zokadla we nabantu mina ngiyakuthanda. Yebo sawubona Mvuyo kunjani? Mfana umhle bakhona osaliwe abahlala kwamanje. Okay kezwakala. Kodwa mina ngithi ayikho insizwa ehlala eThekwini. Sengicabanga ukuzilobolela wona. Woza leyo mali ifakela ebank mina ngifuna ukuthi ufuna ukulobola mina ujike futhi ufuna ukwazana nabazali bami ufuna ukuyolobola kubona. Lobola la kimi. Leyo mali ngisheshe ngidle noma nami ngiyithathe ngihambe ngiyolobola ngayo kwenye indawo. Ngilobole bo. Hawu. Buye ngabe nisafake kama ngiyanifaka. Siyaphila kufanele umjado njani la. Hey. Skipper ngizama ukukufaka la. Awufakeki. Elanga liphuma. Ikule ndaba sokadla. Wena akafakeki. Let's keep it. Keep us in Bongor. What's keep? I'm very blank la kulo live. Nangu omunye ngimfake fast. Akafake kini kanti. Abanye.
Mina ngeke ngithi ngiyanithinta lana mbweni ngabe ngisathinteka ngibuye ngabe ngisazi ukuthi kwenzakalani. Masiya. Unjani Xolosi? Sikhona njani? Ngiphilile wami. Hhayi Ukuxhumana nawe mfowethu. Kwayinto enhle kumina ukuxhumana nawe. Phela la ku-TikTok isenkundleni zokuxhumana. Hayi sibonge mfowami. Hayi hlezi mina hlezi ngidlula nge-like laphana ngithi hawu madoda uNxolosi ayi ngazwa lapha bro madoda. Xolosi madoda. Akungeneki-ke kumavidiyo akho ngabe nami ngidlula nge-like khona manje. Kodwa hhayi ngizolokhunye uma siqedela nami ngizoke ngithi kuyowa-like noma ube-5. Ngabonga mfowami. Noma ngingekho busy nje kakhulu lapho ku-TikTok singenele nina mfowami nenza into enhle. Lokho senza i-reality show asenza into enhle. Simotivate abantu. Hayi kakhulu futhi ingakho ngenze ngibiza umsebenzi wami. Ukunala iGold K ngoba ngiyazi ukuthi ngapha eGoli. UseGoli nawe? NgiseGoli kodwa ngisuke ekhaya eNquthu. Ukuphi nalo? Ngapha eSprings Hotel. IseGolini lapho? Hawu sothi mfowethu. Akusikho eGoli lapha eGoli la kuhlala khona thina. Hawu mfowethu uthi sicikile. Uze wathi. Hayi kodwa lapho futhi mangabe ngihlala eGoli mina nginaki ukuthi ngimaphi nalo. Mangabe ngiseGoli angilongibuza ukuthi ngiyaphi. Ukuthi phela hayi ukuthi phela iGoli angithi ulazi mawujwayele ukugibela itekisi lokho uchaza ukuthi ngiye endaweni ethile. Yilo ngafika ngaze ngigibela itekisi kusho ukuthi ke anginaki nokuthi ngikuphi engikwazi ukuthi ngise-GP. Laphi ngapha Nxolosi awudlali. Akizwa. Ngithi ubuta laphi ngapha udlala itekisi nje into ongasayazi. Hayi phela ukuthi hayi ngizitekisi into ebhedayo. Cha ngisho ukuthi angikaze ngiyigibela ngisazoyigibela. Ukuthi ngithalaphi ngiyokwazi ngalelo langa ukuthi angikaze ngiyigibela selo ngafini. Hayi yazwakala mfowami uyaphila kodwa. Hayi sikhona kufana. Hayi siphilile nathi. Hayi kulungile. Hayi yolokhu idibana nje phela ngoba isiyazana. Siyazana mfowami ayabonga futhi mawukuphi ekhaya mfowethu hle nje nginesifiso sokuxhuma ngolunye usuku ukubona nje mhlawumbe nami ngithola isithombe nginawo. Hayi thina sabafana basemsinga emachunweni. Ekhaya kusemsinga nje emachunweni nakona wonke umuntu nje ngoba ngengibona abaye bethi konquthu khona umuntu ohlala enquthu wasemsinga emachunweni. Akekho umuntu ongathi uhlala enquthu ukhona umsinga hlalelele enquthu. Mhlawumbe basazuthi uthe. Hayi lo thina sabasemsinga emachunweni embangweni kamshafu ukuthi ongezansi kokhoza. Akulungile izolo idibana. Hayi yazwakala Xolosi omuhle usweke mfowethu. Yebo hayi siyabonga ngane. Hey ule zontaba zokahlamba wengane yabantu mina ngiyakutha ubuhlobo ngaka ngiyabuqala. Hey bafowethu hayi ngibeni ngafakeki ke mina ngiyazi into entiyothiwani mina network yami ngoba la kwenze kuthiwa sesiphelelwa amadatha. Hawu khona umuntu okuthiwa wakwaNongoma. Delete masinye i-comment yakho delete. Yithi abantu bakwaNongoma. Abantu nabantu bakwaNongoma. Delete leyo comment leyo. Awuboze bekunyanya abantu. Bhuti omkhulu. Yasho Nkonzi. Ngiyaphileka. Hayi kuyaphileka hayibo. Kanti umkhaya. Hawu thina sisemachunu semsinga emachunweni. Uyazi lapha kwaMathengwenye. Hawu kwaMathengwenye lasibhukda khona. Lasibhukda khona kwaMathengwenye. Hayibo. Hawu ngiyazi kwaMathengwenye. Yibi umuzo waziyo lapha kwaMathengwenye. Khona nje ihlobo zami lapha ngithi uyababona omncane lapha. KwaXaba. Hawu. Shuthi yokidibaneke. Awu yokihlangana impela. Ukuthi phela hawu kuhle hawu kumele ngikuvoteleke phela
uvotele Phela la ngivotele ngoba phela ngiyakubona ukhona la kumncintiswano. muphi wona muphi umncintiswano Kulo kade ukhona kulo emoto leyathathwa yilo mfana lo. Ayithi uvotele ukhona lo pho mfana lo umncintiswano lo wathathwa yilo mfana lo. Nangilodelana noshoti. ungivotele pho mina ukuthi ngithathe yiphi Cha ngithi kozongenela ngoba uyayingenela kithi kabi yami. hayi makwenzekile-ke mhlambe-ke phela uthole sekukhona omunye cha ke ingivotele impela-ke wangakithi ngempela mawamathengwa yini Mina nkomo thengwe nje siyabona nje lapha sokuza lapha bamaxegana labona lapha komaxegana lapha khona empangweni. Hayi yohlangana engomeni angithi lokhu vele ngizoningqubuza ngengoma lapha elokhunjini yohlangana engomeni Akunywa kakhulu ke phela kule game ayakudlalwa hayi sikhuphule kakhulu singumathengwenya lapha. hayi kuyobonakala sibuye sidibana oba nenetwork ngathi yasiphazamile Hayi oradio ekabi yami. awu uzubhale nokuthi sibuke ocimba kwamathengwenya bazokunyanya abantu besifazane bebethola udwa kwamathengwenya bamfuna umuntu kwamathengwenya ngoba mina nodali wazinsele uyabona kodwa engathi usele abakakutsheli noma ubona ubuhle bothando lwami nodali pho ulinde yini wena pho ungayi inkondlo ngothando ngathi ngoba mina nodali ungahaya endle inkondlo ngathi hlala kuphi nekhaya wengcolo wathi wacula umthetho wami ngihlala le msinga emachulwini ngihlala emsinga emachulwini awu ngicula kahle ngempela ubani lothi ngicula kahle we tipsy anosiqoma ke masicula kahle anosiqoma hayi ngizama unifaka lana nifakeki anosiqoma tipsy hawu tipsy uthi ngicula kahle ngiqomeke tipsy amantombazana amthanda kabi vele phela umfana ocula kahle hayi shuthi network yami-ke namhlanje noma live basemina ababusisekile mashenge uyaphila yebo ayisikhona ukuphi Solundi. usolundi Yes. hawu khona umuntu ohlala olundi Kade kho batona Olundi. hawu hayi bengazi khona umuntu ohlala olundi ukuphi nolundi pho Kashwi. kwashwi Kashwi. kashwi Kasishwili. kasishwili Yes. hey ukuthi angizazi kahle hle iy'ndawo zase-South Africa mina phela ngihlala ngapha eGoli Okay. ma uhlala eGoli iy'ndawo zase-South Africa awuzazi nje kahle Nawu. Kahle bo. eyakho le nkukhu ekhalayo pho noma eyakamakhelwane Akukhali inkukhu nje la. Wena uyicabangela inkukhu. yime ngicabanga iy'nkukhu Yes. no wena khona inkukhu ekhalayo asho ukuthi iredo ekhala phela wenzani pho olundi uyafunda noma kini Bengifunda khona. usuqedile usuqedile okay akunankinga hayi ngiyathokoza ukunazi bemashenge nami nganguwumashenge ngisemncane Hayibo. Kanjani manje? hayi nganguwumashenge ngisemncane ukuthi uma ngabe ukhula-ke ezinye izinto ziyashintsha sengiwungqono ufike manje Okay. kube waba umuntu wesilisa ngabe uyaphika izisu uphika ukuthi inkukhu ayikhali nansi iphinda futhi Iphi? ayiveli phela ikhali ingaveli
Angizwa nje sidala ukuthi amahle bami. Uma phandle uyilalela bese uyabuya ukuthi awuyizwana. Azikho iy'nkukhu la ekhaya. Azikho iy'nkukhu. Ya makhelwane. Oh. Hayi kulungile kuyezwakala. Yebo siyaphila phosha and Hadebe njalo. Hayi kulungile sobuye sikhumane uMashele. Yebo hayi usuku oluhle. Sibonge. Awukagani? No. Unebhadi kodwa. Angigezi kahle. Hayi kulungile uze ngizokunikeza isiwasho somendo nami ngasebenzisa sona kwangilungela. Hayi somendo isiwasho sokuthandwa. Oh, okay, kwakhanya ke. Awu baby awu. Awu lo muntu mfethu. Awu bakithi. Mntana womuntu. Yothiwani ke phela hayi. Hayibo. Akuplashwa kangaka. Hayi luya ukuplasha lo. Cha ukuba semathandweni nje. Akusiko mhlawumbe ukuthi ukuplasha noma yini. Okushaya ubaby makawathi uthi ukhuluma nami akafundi lutho. Usho ukuthi sengingofileyo nje. Ey'ngane bafana Sixebelethu sento. uthi phakathi kwamabili kwakumenywe kwaphela ubuthoko. Suka. Awu kuzokubelini. Yeyi kule. Siyobuye kuchumane inkosi mayivuma. Okay. Yebo hayi siyabonga. Danke. Mnandi ngoma kwada ngitsini sokohlanya awuzwe nje ngoba usuhlala le eDubai ngabutshwa elibani lapha eDubai ngoba usuhlala le mnandi ngoma kwa yebo sanibona Kunjani? yaphila njani Saphila. akufani Wase wacwenga bo. kanjani Hlabelela kahle. hawu ngathi usho mina hawu umthetho wami Hayi kade ngikulalela hayi yasho lensizwa. Kanti ngomthetho ukuthi phela angizukhipha ngoze ngive ngingakhiphanga kodwa mangathiwa ngiyakhipha ngingaba inkosi yomasipala. Hayi awuvela ukhiphe sokweseka. Hayi angifune kwethekwa futhi angifune kukhipha. Ngeke ngenzeni. Hayi shuthi sole sikubuka kanjena nje ule ucwenga nje. Ukuphi pho? NgiseThekwini. Hayibo ubani lothi bhengu ngicolosi boya benyathi. Hawu. Wangikhathala. Ukubiza kahle nje. Ngicolosi bhengu boya benyathi. Uboya benyathi kambe ubani boya benyathi? Ondlovu labo. uNdlovu. Hawu. Uhlala eThekwini? Ya. Okay kuyezwa. Mina ngiqala nokuzwa namhlanje khona abantu abahlala eThekwini. Hawu. Mina ngithi phela eThekwini indawo yokubhukuda nje kuphela. Hayi indawo yokufunda iTheku nokuzama amatoho. Uyafunda nomzamo wamatoho? Uyafunda pho? Sengaqeda. Siwaqeda. Ya. Uthi imfundo is not pregnant ishe imfundo ayikhulelwa. Ngisayiqedile lebengiyifuna. Sengobuye ngibone. Okay. I-mic yami naba bethi nenkinga nako uyizwi nenkinga. Unenkinga? Angazi ke yazi. Ngizwa kahle kodwa mangikhuluma. Ngikuzwa kahle. Ukuthi ngathi usemoyeni. Hayi emoyeni kanjani endlini. Ingathi uyayiphefumulela. Kazi kwenziwa yini ke phela mhlambe nginewele elingasekho emhlabeni mhlambe ngithi ngikhuluma nalo libe lifuna ukukhuluma kune sesiphambana. Azule drama yaphume. Okay kulungile hayi akunankinga. Alright wengcolosi. Yebo guys yebo. Nabe sinenkinga noma kwenziwe ukuthi ngifake i-charger la kufanele ukuthi ngiyikhiphe le charger. Mana ke ngikhiphe i-charger sibo. Isenenkinga. Yeah. Hayi. Angivele Kodwa uyazwakala. Oh hayi kuhle lokho. Hawu usekhipheke ngephutha. Hayi makuzwakalile ukuthi ngithini noma kuzwakala ukuthi umuntu.
Yamnandi ngoma wathi angisiniso kohlanya awuzwe nje ngoba yamnandi ngoma bathi uhlalale eDubai engabujwayele bani lapha eDubai wogcina ngce mfana wami wogcina ngci yamnandi ngoma wathi angisiniso kohlanya awuzwe nje bo kaze ngisiniso kohlanya jola naye Dubai engabujwayele bani lapha eDubai wojosholo sanjalo ha bakithi ayashaya lo cula leyo ngoma shayipela nje house hayi banifake kade ngizama ukunifaka kufanele ngize ngichove phi wojosholo sanjalo uma nikinikana hawuzwe nje angisiniso kohlanya yebo buti Yes, right. Kamba kahle. hayi siyaphila manje nganaki Wasibanga lomsindo silele la sibadala yini manje wenzani? ulele nobani umakoti Ngilele ngeke. hawu hayi yabona ukulala lokho Uright kodwa mfowethu. hayi siyaphila kufana Akufani. hayi mawulele wethu phela akona ukulala Yikho nje ngoba kwabonakala ngathi uhlulwa intombi ukuthi uqome. Yagcina ukuqomile into. yiphi yona Hayi intombi oyi-attack enadibana emcimbini ngazi kubo kwabalungu. hayi ikhiye leyo ndaba Uhlulwa hayi intombi kanje hayi yazi ikhiye ngoba kulo live khona umakoti wami lana uzosuka ebona khona engeke ngakwenza we lapho yena kade kwenzeka lokho. hayi uphela sasingakahlangani naye Awuzo-understand. hayi ngeke lo wamanje angifuni nanokuthi lokho ethola okubi nje ngami ngoba uzosuke limale kakhulu Kodwa mfowethu uyazi ukuthi wafundisa amadoda amaningi ukuthi intombi iqonywa kanjani, intombi iqondwa kanjani uma uyindoda. hawu phela lapha mawuthi uyabheka ngalishaya ikhandi kingisekutheni-ke nje phela-ke angazi kuze ngilokhunye Hayi lapha mfowethu kwagadleka kwashana ngokuthi manje sekusele wena ukuthi unenhlanhla nobunebhadi ukuthi ingane uma unenhlanhla shuthi ilalela amazwi akho ukuthi hayi yabo ngihluliwe straight la ngcono ngivedane ngivuma. Kahle leya ntombi wayiwisa wena straight. kakhulu Wayiwisa. hayi kwaba sekutheni sisa bamakhamera phela ukuthi nakubo bazobona ukuthi siyiqomile kodwa ngalishaya ikhanda lapho Yabona laba mfethu. Hayi wayiwisa stress ngculosi lapho. Wayiwisa ngangiqala ukubona umuntu akuwa kabuhlungu kanje kodwa inenkani intombazana. Wayibona? hayi ayinayo inkani umuntu onenkani yimi Hawu namanga inenkani intombazana mfethu. hayi yona yathi ukugoloza ngempela iyagoloza futhi iyagcina ngalunganga Ibanga sathe inkabi yami ibanga mthembisa kavolosi ukuthi hayi ekhaya kugcina lamavolosi sizobamba phambi yebo ukuthi hayi ngane yizo lo. hayi agcina ingavumanga impela kodwa hayi sengathola enye manje eyi Wathola lapho uqonda kanjani-ke thina singabonanga njengabalandeli bakho? hayi ngonisendela nonke ngo-WhatsApp Usendela sonke ngo-WhatsApp kanjani? konke ngonifakela ngo-WhatsApp wonke umuntu engi-TikToka naye ngivele ngithatha inamba yakhe ngimsendele nje ubhebi ngo-WhatsApp nonke ngifuna nimaka Ukephi nenkalo? akizwa Ukephi nenkalo? hayi nje manje ngila eGoli Oliver Phela oshayela i-round mfowethu ngala ngase-Cape Town. Yazi baningi kanjani abantu abafisa ukukubona ngala? irawundi kuthi uma ngishayo nabhuda yiba yodwa Ibalani? usho irawundi yani bhuti Wojikela ngala uzosheka ngala e-Cape Town. ngithi ushaya amaraundi eyi webhuti eyithini eyi Muzi ukugijimisa umqondo kanje madoda. usho ukuthi ngizonibona eCape Town eyi webhuti yanocacisa sibe specific ukuthi asenze yodwa
Nabo becela nabo befuna ukungena ku-live. Uyambona u-T-Shopza. Oh, okay, akulungile ake ngibafake uyobonana. Sure. Hey, sengize ngiyaveza ukuthi angishayike yodwa hayi webakithi. Now, Ngoni ngithi kanti khona noma kulo live. Engene ezobuza ukuthi ngishaya amangaki. Njengoba usuhlala le eDubai engabe ujwayele bani lapha eDubai otshotsholozwa njalo sitimela sami samalahle okwada ngesini sokohlanya awuzwe nje bukaze ngesini sokohlanya wogcina ngci mfana wami gcina ngci mfana wami jola naye jola naye otshotsholozwa njalo wogcina ngci mfana wami gcina ngci mfana wami lakashaya lo ucula lezo ngoma ukuthi angibazi kahle abeculi base-South Africa kodwa uyashaya yebo bafoti nation nanguzazi zabiwe ethi insumpe ezalo ulamula uthi hayi sanibonani kube ubani usho kuyaqala kuyaqedwa khona into zakhe engiyibonayo la ngoba sikhuluma ngoba ngibona kulo ngithi khona into engiyibonayo ngawe la ungithinta inbox ngizokutshela khona okungahambi kahle ngawe ngifuna ukukutshela khona into zakhe engiyibonayo la manje ungithinta angifuni ukukutshela phakathi kwabantu ngoba angifuni abantu bazi ukuthi nginalesi siphiwo sokubona manje ungithinta ngizokutshela izinto zakho la khona into engiyibonayo ngawe engahambi kahle jola naye hayi lutho angiyena umthandazi kunaka ukuthi ngaleso sikhathi leso nje ngifikelwe into ethile ngibona into yomuntu bese kusheshe kudlule hayi akuyona inyanga ngibona into nje fast kusheshe kudlule futhi ngaleso sikhathi shayena adebe umenda ukuvuma iphosha enhaded sinikelo Salo. niyaphila Khona kunjani? sikhona ngomthetho nakho sengifike la isithunywa lesitha angitshela indaba zakho ngikubonela izinto zakho Awungitshele ngilalele. okay ngibona izinto zakho ngizokutshela seke zenzeka nesazokwenzeka Zithini Salo? okay uyavela la ukuthi wakwafeyile eprimary Sengaqeda nje Salo esikoleni. wathi waqeda kanzima kuyavela ukuthi uke wafeyile eprimary Angikaze ngafeyila. kodwa uma ungabuyela ungafeyila Kanjani sengaqeda? sengisho ukuthi uma ungakubuyela ungafeyila kodwa usalayo Angeke Salo ngisabuyela. kuyavela futhi ukuthi ngeke usabuyela Ngihlusha isimo samatoho. Ngivalwe yini? isimo samatoho siyakuhlula futhi ke kuphinde futhi kube khona indaba yokuthi kunentombi ayiyodwa ziningi osuke washela zangakuqoma vumani bo Siyavuma. niyavuma Siyavuma. kuyavela ukuthi njengoba sikhuluma nje la wena usendlini Kephi? Siyavuma. indle yama room akuveli ukuthi mangaki kodwa indle yama room Ngoba ngihlalele emkhukhwini nje Salo. umkhukhu phela ukuthi ama room wena ngeke uzwabone thina ngomohla ngamehlo kamoya sibona kwama room nasemehlweni kaNkuluNkulu ama room vumani bo Siyavuma. kuvela ukuthi kwiprofile yakho ka TikTok noma ngivala amehlo kuyavela ukuthi ufaka imigwaqo emibili vumani bo Siyavuma. ngoba siconfirm hawu vumani mo
kuyavela la ukuthi wena umuntu wesilisa vumani bo. Hawu. Kusebalekile ni. Sengobuye ngimhlolela, ngihlolela omunye. Sonihlolela nonke manje nitshela indaba zenu. Sengimhlolela usesha uvala kasazi. Hey. Khona ngimbonela into zakhe kabuhlungu kanjani la. Ngizomtshela futhi indaba zakhe kuyoba sengathi hey. Ngena kuyaqalwa kuyaqedwa khona izinto engizibonayo ngawe ezingezinhle wena. Khona okuzayo kuwe noseke kwenzeka mayelana nawe. Okungeke kuhle hle. Ngena kuyaqalwa kuyaqedwa. Ngikufuna la phakathi kulayo. Angifaka omunye lona unamabhadi umbuka. Akakwazi ngisho ukungena ku-live. Unamabhadi impela nje. Oh nange sengenini. Kuyaqalwa kuyaqedwa. Khamba kahle wafi. Siyaphila njani? Hayi yaphila ngiyazwa wena. Hayi sikhona. Njengoba ungena nje la ngifikelwa yinto engizwayo la. Vumani bo. Vumani bo. Savuma baba. Ngiyavela naku ukuthi ubungafeyili ubugugisa esikoleni. Vumani bo. Alutho bafo. Lutho. Awukazi ufeyila. Lutho. Angipimba muvese wafela odayi. Alutho baba. Uke wafeyila. Angiphise ngafela wafodayi. Vumani bo. Kuvelile lokho kuvelile. Akukho kakodwa. Akukho kakodwa. Awu vele. Vele nomoya ushonga ukuthi ngqonda. Kodwa kuvelile ukuthi uke wafeyila. Vumani bo. Kuyavela ukuthi awukho kini njengamanje. Ngisekhaya. Ngithi. Sekhaya. Ngisekhaya baba. Kuyavela ukuthi ngeke kodwa kuyavela ukuthi uke wahamba kulonyaka khona uke waya khona. Shuthi ke umoya ubona noma usubuyile noma ukakabuyi vumani bo. Usekhaya. Hayi lutho. Ngisekhaya baba. Ngisekhaya. Kuyavela ukuthi lapho khona kini, kuyavela. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngoba umoya unje ukuthi la ukhona kini kusho ukuthi mhlambe hayi kuzoba sengathi ngikhathe imndeni. Vumani bo. Ngiyasaba ukukutshela ukuthi la ukhona kusikhona kini. Ngoba hayi ngiyakuzwa baba. Ukhokho wakho kulungile angathi angikwazi ukukuhlolela wena kulungile ngizohlolela hayi ngibona wafi hayi kulungile siyabonga hayi awuhloleleki ebuyangesinda lo muntu ngizohlolela laba aba-weak khona aba-weak abazohloleleka hayi ungesindile lo muntu lona hayi sengizonihlolela ngemali ke manje ngeke nginibonele into zenejuleka nami phela idlozi lami nalubuye libe ntekenteke ngaveze ezinye izinto nami ngivundulula izinto ezikude kakhulu ezinye phela nami ngigcina sengiyiqagela ngengqondo yami manje mangabe nani phela manje ngingazukhanyisa kusho phela manje ngigqilaza umqondo wami nami akusikho ukuthi lento manje engiyihlola ifika nedlozi yonke khona nekufika nami phela nami ngendlela yami manje kufanele ukuthi ngicabange nomqondo wami ke phela ngicabanga ngawo lezi zinto lezi ngoba nginihlolela nje into zenu anokhanyisa khona ngizama ukumfakala akafakeki angifake omunye nangu umshona phansi ngisamfaka hayi bafethu okunye ngikutshelwa idlozi okunye phela nami ngiyaqagela anolokhu nje phela anocabangela umqondo engicabanga ngawo yonke into enginihlolela yona nibuye nifake imali yebo kodwa into zophethe Isuke. yebo njani Shaphu kunjani? hayi siyaphila kufana Uyashumayela. hayi ngiyahlola Uyahlola. yebo ngicela ukukuhlolela nje into zakho Awuhlole ngizwe. Uphikise mawuqamba amanga. Kuyavela lapha bhuti ukuthi hayi mana ngisabheka ukuthi kuvelani
Kuyavela lapho ukuthi unekhadi elimnyama lase-Capitec. Vumani bo. Siyavuma. Hayi kusavele lokho ukuhlola 1000. 1000. Hayi bekusavele lokho nje. Oh. Yebo Ngathi akusilo lona lase-Capitec. Sengihlola ngivala amehlo kuyavela ukuthi ugqoka into enokuyelo la. Vumani bo. Yini? Kuyavela Siyavuma. ugqoka into enemkhono emfishane kwase kuba khona enye ngaphansi. Vumani bo. Siyavuma. Kuyavela ukuthi uyasebenza unezingane engaphezulu kweyodwa. Vumani bo. Siyavuma. Hayi Ngcolosi. akube yilo ke 1000 esivumelene ngalo. Lifakwa phi 1000 kunzi yami? Ifakwe bank kuyavela ukuthi kulokho isimuza wehli. Hawu. Vumani bo. Hayi phela sivumi. Noma ngashiwo ukuthi kulonqo kodwa khona ukhisimuza angasukwehla ngawo. Oh. Hayi Akulongiyehla. cha okulo uyehla lo. Okhona vele khokho bephiye bebaphikisa laba abanye ukuthi hayi ngenzeka wehla. Ya khona de bephiki impela. Hayi akube yilo ke 1000. Hawu madoda. Seliyofakwa ke ngale ebhenke ngoba hayi cha ngihlukile bo. Hayi khona usebenzile nkunzi yami ngiyabona uyashaya. Kuyavela futhi ukuthi uzonyuka ngawo uJanuary lo. Ngawo January impela eduze nje. Baduze kuyothi kuqeda kudlula nje uChristmas noNew Year uyobe usumuntu osebuya ke lezo nsuku uyobe usuvalelisa ekhaya. Ngise ngibuyele eGoli. Amen. Hayi cha isiphiwo sekhona. Hayi sikhona. Ikhona impela nje sikhona impela. Abangena abantu ungcolo bezothola indaba zabo kungcolosi. Hayi ake ngibafake ngibatshele indaba zabo. Bengalokhu behlala lezansi kuma comment. Ngisazobafaka ngibatshele indaba zabo na. Angibazi mina bahlala le nezansi ngoba ngabe bayangena ulife kaNgcolosi abantu. Kukhona baya request ngisazobafaka. Ukuthi phela umuntu ngifuna umhlolele yedwa ngingamhloleli kukhona baya. Angithi sengihlolele sengiqedile. Sekutshela indaba zakho sekushoda ukuthi ukhanyise. Sengizokhipha bese ngihlolela abanye futhi. Hayi ngikhiphi mali yakho. Akula nkinga. Akulungile siyabonga. Awusho. Yebo. Alright. Angihlolela nina. Hayi. Vumani bo. Hayi la ekuhloleni khohlwani bafana. Mina ngathwa semanzini mina. Ngathwa semanzini. Ngoba ngenzima ngakule zokuhlola nje. Hayi. Nangu mamkhize. Woza mamkhize woza. Ufuna ukutshela nje indaba zakho eli. Tshela usangena ukuthi kwenzakaleni. Kuyavela futhi mamkhize ukuthi uke wajola. Mamkhize. Hello. Uyaphila? Hello. Yebo njani? Siyaphila. Ziyavela indaba zakho. Kanjani? Ziyavela indaba zakho lana. Ngisithini Ukuphi nendawo kambe? Kamaphumulo. Ukwamaphumulo. Ziyavela indaba zakho la bayangitshela okhokho. Bathini? Bathi okhokho unakho ukugibela itekisi uye edrobheni. Aha. Vumani bo. Ya, phase ngokwazi ngoba kumele ngoyenza. Mangabu ngesikhathi usesetekisini bathi okhokho usuke ungewedwa khona iningi anisibona nixoxa nale ndaba ukuthi niba u4 emuva. Mina ngihlala nendaba ngihlala ebackseat. Noma ngekho ebackseat noma ngekho emuva impela kodwa impela isuke ungekho phambili ungekho phambili. Yeah. Vumani bo. Yeah, savuma. Uthi uzubuye edrobheni ungazange uhlala phansi udla awukwazi ukudla usedrobheni. Vumani bo. Ngiyevele nkosiyama wangizwa. Awangizwa. Khona okhokho 1000 ukuhlola. Savuma. 1000 ukuhlola. Ha. Ukuthi angidle semangisedrobheni. Khona omunye ukhokho ngicela ukuthi awuganile qobo. Angiganile.
ukanile khona omunye ophikayo baphikisana babili kodwa shona ukuthi imubo right Usho mina futhi ngicela ukuzwa ngawo Makhosi. babili phela bayadaza okhokho babhekene khona wasekhaya komani wasekhaya khona uthi uganile khona uthi awuganile vumani bo imubo right Lo sanganile wakuphi? Khona ngizomvuma. angikwazi nami ukubahlukanisa ukuthi wakwabani lo angifuna ngathi onamanga kakhulu wasekhaya angikwazi nami ukubahlukanisa kodwa bona abandawonye labo khokho Oh akakaganyike wena muphi kosho njalo? ina ngilongala ka left Ka left. yeah Okay. kawoba Hayi. Bashaye khona. awukagani Cabanga nje yazi. Lapho iminyaka ihambile ke yazi. awuganile Lutho. faka 1000 ngizokusendela isiwasho sokugana Ngicela ukuzoyilandela mina. ikiya ngisegoli Hayi egolawo. Akukho kude egoli. Ngihamba ngokuya. okay qala ufaka 1000 ke bese uzolanda isiwasho Ngizokwenzela ukhesed, alright. yeah awunake ukesend na uright uyafuneka Okay. Ucheck ku-inbox ke. Check ku-inbox. okay siyabonga Thank you. yebo ake ngihlolele nabanye Okay, thank you. yebo thank you very much hey ngizwela mina indaba zenu onhlolela bafana bakithi hey vumani bo hey Makhumalo Yebo, ninjani siyazama kufana. hey uma ngabe ngivala amehlo ntokazi ngivela ukuthi wena umbulazi umzilikazi kaMashobane vumani bo Siyavuma. hawu bashaya khona okhokho kuhlolwa nge1000 Khipha. hayi sengiqedile ukuhlola bathe yilokho nje kuyavela la Makhumalo ukuthi wena uhlobo lwenwele olufakayo ulezi inwele zodidi oluphezulu omfrontal mawive Siyavuma. kuthiwa njengamanje vele ikhanda lakho selenziwe no nails done vele into ekhona vumani bo Siyavuma. kuthiwa wena unabo labo phaqala bokuthi u14 bo F abaflathelene Siyavuma. kuthiwa wena futhi unazo lesi skate esinama print lesi abantu besifazana basifunayo vumani bo Siyavuma. fakani 1000 Kodwa kukhona lokho ebengikufuna ongakushongo. kusho wena phela kusho Uthe uzongihlolela nje. phela nami ukuthi ngithola impilo yakho yonke ngisho lokho engikhona ukusho Kodwa lokho engingenela ku serious. awukanile Makhumalo Yebo. kuyavela futhi nokuthi lo muntu owaqala ukuthanda owangena ngayo othandweni usamkhumbula ukuthi ubani igama lakhe Ngeke phela ngimkhohle uSathane. kuyavela futhi ukuthi umbiza ngoSathane vumani bo Siyavuma ngicela isiwasho somshado. isiwasho somshado Yebo. isiwasho somshado anginaso mina into engakulekelela ngayo ngakulekelela ngomthandazo ukuthi uNkulunkulu akawupha amandla uphume ebushimaneni Hawu. yikho ke lokho isiwasho somshado anginaso Bengicabanga ukuthatha isithembu. ithembu Yebo. ithembu sani Samadoda. ungathatha isithembu samadoda usabhuquziseka emjolweni kolunga kanjani ke isithembu samadoda Angizenzi phela nami. ngathi umjolo ukubambe ngamawashingi kumanje Ibhade ngaphuma lalo kumaya eswini. hayi pho isithembu samadoda uyapi naso Angithi ngizocela nje ukuthi ungiphe isiwasho mhlawumbe sokuthi ngigeze nami ngibe right. hayi anginaso isiwasho mina ngihlola kuphela Akukho nje ongikakuthola. lutho khulu Shuthi ngoze ngife nginje. uzufe nje uhleli kini ngeke uzugane sekuvelile futhi lokho ayigane nicha unayo ke insosha yokugana inswebu nje yokugana unayo kusho okhokho bami Yipi intathe engiyiphumbethe.
Bethe. Mana ngisakubhekela. Inhlanhla onayo unenhlanhla yokuba nemali yama-weave. Imali ye-weave awuyisweli. Yo. Imali ye-weave-ke cha ngeke uze uyisweleke. Unenhlanhla into wazala uyifumbethe. Wena wazala ufumbethe i-weave. Hayi kulungile. Ngifranta uhlola-ke 1000 percent ufake ku-inbox. Hayi ngizokwenza njalo ngiyabonga. Ongaziwanga impela ukuthi ophikile ophika kulezinto engimhlolela zona ukuthi uphikise okhokho bami ngoba phela yonke lento engishaya la ngishaya amaqiniso akekho noyedwa sathi ngigejile ngishaya khona ngqo angigeji hayisikhonkosini udu woza Portia Yabo mkhulu bengisakhumula icathulo niyaphila siyathokoza la ekhaya. siyaphila njani? Hayi ngiyaphila mkhulu. Hey mani into zami ayihambi kahle ngithi ngizozwa ukuthi wenze njani. Yebo. Ngizwile kuthiwa nje hayi ukhona ngalumkhulu uNgcolosi hayi. Ushaye endweni. Uphiwe. Into zakho. Angizwa mkhulu. Sengaqala ngikubhekela into zakho. Ngathokoza mkhulu. Kodwa uyangesinda kuyavela ukuthi nawe unabo abantu abakwembethe abangafuni ukuthi ngeyiveze ezinye izinto zakho. Kunjalo mkhulu ngabaleka ekuthwaseni. Ayi ngangiyisaba lento ngisakufuna ukuthi ube nayo inhlanhla lenhlanhla esembethe. Wabaleka kuleyo nto leyo. Kunjalo mkhulu. Angazi ukuthi ngabuye ngithini. Okunye nokunye ngiyasaba ukukuveza noma ngikubona ngiyokuveza ngelila ngiyoveza lokhu nje okuncane ongeke uze kuphazamise impilo yakho nongeke uze kuqhatha abantu. Hayi ngizocela ungisize mkhulu ngokubonayo mhlambe ngilungise. Ngoba futhi kunezinto engizibonayo ezezakalayo lapha ekhaya lakho laphana. Kunomuntu lapha uqhamuka ngenzansi lo muntu uqhamuka ngenzansi kwakini lo muntu lona. Ngiyavuma mkhulu. Qhamuke ezansi uqhamuke senyobozela usuke efumbethe lo muntu ibhodlela elimnyama avumani bo. Siyavuma. Uqhamuka ngenzansi bese ekekela kakhulu egudla umuzi eqhamuke seqhamuka ngenhla avumani bo. Siyavuma. Uma ngabe efika ngenhla ufike esindele ukungena ngenhla ngoba ngenhla kungeneki bese ethatha uleft eyoma ngaka left ivumani bo. Siyavuma. Mangabe efika khona bese efika itshala lento yakhe. Ngithi kuleli side eniphuma ngakulona ekhaya kini igate lingakhona. Yingako ngihlushwa yinyawo mkhulu yile bhodlela. Bese yakhuluma ethi make weqala lapho phathwa izinyawo vumani bo. Siyavuma. Uyavela lapho ukuthi wena umuntu othanda kakhulu ugqoka igqoko lezelanga vumani bo. Siyavuma mkhulu. Nazo lezigqoka sodwa ziningi vumani bo. Ngiyayigqoka nezibuko mkhulu. Konke nezibuko bengiseza lapho kodwa ngoba usuze wangibonela okunye nokunye futhi ngo 800. Ngiyabonga ukwehliselwa mkhulu. Lokho nje kusavela namanje. Kuyavela futhi ukuthi usumuntu osukhulile kodwa awakabi nawo umuzi okhomba uthi awuganile. Yebo mkhulu, ukhona umkhulu okewangitshela ukuthi njengoba nginabadala nje yibo abaxosha abakhwenyana. Nami ngiyakutshela ke lokho abantu abadala abafuni ukuthi ube nomuntu. Bafuna sengathi bengaba bodwa kuwena. Yebo mkhulu. Bami ke hayi ake nivume ngemali ingalona nje yebo mkhulu akungena imali. Manje mkhulu inkinga engingene ngayo la ukuthi ebusuku angilali kwenziwa yini lokho ukuthi abadala. Hayi akubona abadala sukuphelele ubuthongo usukuqwashile usuzolala. Sakafika isikhathi sakho sokulala usuke kuphela ubuthongo ukuthi umuntu olala kakhulu emini. Lutho emini ngiyasebenza and then ebusuku ubuthongo abusheshi bufike. Ngize ngizumeke la ko4. Awudalelwanga. Ngixoxa nomngani wami uthi hayi abadala basuke bexoxa nawe. Hayi ngoba phela wabala. Hayi ukhuluma iphuthu umngane wakho awudalelwanga ubuthongo. Khona abantu abangadalelwanga ngavela ubuthongo abazumeka la ngabo4. Isivumelane esasivunywe uNkulunkulu nabakini abadala ukuthi wena nje uyolala ngabo4. Isikhathi sakho sokulala vele o4 vele. U4 wasekuseni mkhulu ngo6 ngiyavuka.
Kudaliwe lokho, kudaliwe. Angithi phela umngane wakho mangabe ethi abantu abadala kushuthi usephazamisa uheadsend wami. Angithi kushuthi usephazamisa umholo wami njengomuntu ohlolayo makunje. Manje uyathwasisa mkhulu ngoba lento sengibonile ukuthi kufuneka ukuthi ngigcine ngiyithatha mani into abantu abadala. Hayi ukuthwasisa. Sengakuthwasisa ke phela ngo15,000 ukuthi angikwazi ukuthwasisa umuntu. Kodwa uma unawo 15 ngingazama. Kufuneka ngiphathe i15 na mase ngiphuma kufuneka ini mkhulu. Mawusuphuma. Mase ngiqedile usuqedile ukungifundisa. Hayi, omunye u15. Enye inkomo. Omunye nje u15. Lungisa ama15 nje amabili. Makuthi uhlome kahle kakhulu ulungise ama15 amathathu. Hayi cha mkhulu ngizosondela konje usasemsinga. Usemsinga. Usemsinga ngokuhlala. Kuphi nawo? Cha ngisho wena usemsinga mkhulu. Njama ngisegoli kodwa ekhaya kusemsinga emachunweni. Indumbe yakho ikuphi? Hayi ukuthi mina angizazi kahle izinto lezi zobunyanga kakhulu ngoba ngumuntu ophiwe kuphela nginaki nezinto ukuthi lokhu kuthiwa indumbe lokhu kuthiwa yini ngumuntu ohlola kuphela ngathatha lezi zinto ngabeka ngalokhu ngifunda amagama azi ukuthi lokhu indumbe noma kuyini angazi kodwa into zami eningi itsemsinga. Uzongithwasisela kuphi la igoli ngoba nami ngila igoli mkhulu. Hayi ngakuthwasisela khona la egoli ngivuke ekseni ngiyothenga iabita ke ngalowo 15 loyo. Hayi kulungile mkhulu ngizoyilungisa. Ngiyabona leviki elizayo ngizoyithinta uzokwazi nawe ukuthola iabita uzophithiza ngayo le kids drift. Hayi imali yeabita ifake manje ke ngaze kulokhu nje iabita ngiyithe ngeqala futhi sengiyokwenzela akube idiscount akube ilokhu nje ideposit. Ngifaka i10 mkhulu. Ungafaka u10 nje manje noma ufaka u5 bese kuthi u10 sibuye siubone. Ngiyathola mkhulu ungazi uphelelwe usize wakho. Kuze kuphele no size buyinyuke phela nayo. Ngesikhathi kunyuka iabita kuyanyuka nendlela yami yokuhlola kokugcina sekuwo 20,000. iBrainwood usunayo noma ngicabanga kuvele ngiyifake yonke ngale mali yebonus mkhulu. Faka ibonus yonke faka vele umndeni wakho ukuthanda umuntu okuthandayo yimi ngalokho ufuna ukuyosupport umndeni supporta mina umndeni wakho nje ukufuni kuyavela nalokho umuntu okufunayo yimi ngedwa nje. Ngiyabona mkhulu ngiyabona yazi ngibone ngokuthi uthi ungipha nediscount. Kanti hayi ngoba ngixakekile mkhulu yona into yokuthenga ikhona. Njengoba bese ngiyasila belu. Umuntu onemali kuyavela usiphumama. Kuyavela. Hayi ngiyathokoza mkhulu ushilo leyasisa ukuthi hayi uphiwe kuhloleni uphiwe. Kuhloleni wosaba ke la kuhloleni mina baningi kakhulu engibahlulayo la. Yakunenyanga eningi la kuTikTok engiyihlula ngokuhlola. Yimi ungaphambili kwezenyanga la ku social media. Hayi ngiyathokoza mkhulu akuvaleliswa. Hayi siyabonga kakhulu siyabonga ningakhohlwa uheadsend. Kulungile mkhulu. Nimlandele kakhulu laba bonke labantu abala kuyavela ukuthi bazokufollowa mangabe uphuma la. Uzobona kuzovela nje inqoba abantu abakufollowile uzobona. Inhlanhla seziyazehlela mkhulu. Siyazehlela. Hayi siyabonga. Thokoza mkhulu. Amen. Hayi sengigcina sengiveza ukuthi ngathi nizomfollow futhi ake nimfolloweni ke phela nami ngingasasi kuba ngathi ngugobelo namanga. Cha mfolloweni ngomningi benu ke phela ngoba uzode ethuke bebona ukuthi animfollowile bese kuba ngathi ngumuntu onamanga yabona mfolloweni nje ngobuningi benu mawala hawo hayi la ekuhloleni anosaba ke ekuhloleni ngiyahlola mina akekho noyedwa osaphikile bonke bavumelana nalento engiyishoyo Lubanzi uyaphila Ngiyaphila njani Ncolosi? Sikhona kufana Lubanzi kuyavela ukuthi ngiyakuhlolela. Yebo ngangihlolela. Kuyavela ukuthi uyintokazi enhle kakhulu. Ngiyabonga. Awukho mnyama. Awunalo ibala lobumnyama. Uyintokazi ekhanyayo enhle. Yebo kunjalo. Uma ngabe ngiqala ngivala amehlo ngiye esimeni selokhunja sokudaleka kwakho kuthiwa unalamazinya abantu lawa amahle kakhulu athandekayo lawa ngatatakelene. Masiyavuma makhosi. Mama wala ngithi ngishaya khona.
Ushaya khona. Kuyavela ukuthi uhlala eKZN. Umabo. Angihlale KZN. Mana ngiphinde ngibheke. Kuyavela ukuthi vela uhlala khona. Kuyavela futhi ukuthi uzongitshela ukuthi uhlalaphi. Kambe uhlalaphi? Esowetho. Oh, bekuvelile lokho ukuthi uzongitshela ukuthi uhlalaphi. Kuthiwe eSoweto ohlala kuyona kuphakathi kokuthi kuse Diepkloof noma kuse Barra Vumanibo. Siyavuma. Umathi uhlalaphi? eDiepkloof ngaseBara. Uvelile ukuthi kule Diepkloof ohlala kuyona uhlala ezone, kambe usezone number bani? Ezone 6. Kuyavela ukuthi usezone 6 unakho nokuya ezone 5. Yeah. Hawu Vumanibo. Siyavuma. Waka-ke 1000 lokuhlola. Susadile njalo. Ngiqedi kuyavela futhi ukuthi awuyisishimana udelile into zakho zonke uyakubhuquzisa uyavuka uzame uhlukane nalo ekushiye phansi uzame omunye ekubhuquse phansi umjolo ubambe kanje. Mawubhekile nginengane noma kunayo. Mangibhekile nengane noma unayo. Hayi ukuthi abantu abadala bayinaki lento yengane. Abayinaki nje indaba yengane. Kodwa kuyavela ukuthi ngathi unayo kancane noma ngekho kakhulu kodwa kancane ngathi unayo. Ukuthi manje mawubhekile kahle ngizoshada nini ngoba phela sengifuna umendo. Ukuthi kulento yengane kuyavela ukuthi lengane akuyona yakho wedwa lengane. Kulengane nibabili uwe khona nomunye ukuthi angimazi ukuthi ubani kodwa nibabili kulengane. Unento yomshado ngeke uze ushade nje qobo. Ngeke ushade sidaba. Hawu indaba ngeke ngishade kanti. Awunawo nje intatha yomshado wena wazala ufumbethe ubushimane vele. Wazala nje ufumbethe ukuthi uyohlala kini nje kuze kuthi kwa. Yo, kwazi kwanzima manje. Kube 1000 ke lokuhlola. Ngihlolelana nge1000 ngoba uwe ke uyintombi enhle 800. Afake i-account ke mfoka Ngcolosi. Kwenziwa ukhethisend. Ngifake phi? Ufaka la inbox ya TikTok angifuni ukuthi kuvale ku 350 wami. Faka inamba ya WhatsApp phela ongcono. Ithi 0. Yeah. 06 Mana. Please bazoyifuna bonke ungibhalele Ngizobhala ungithinte ku-inbox ngokutshela. Oh, siyabonga ke Ngcolosi. Siyabonga. Sharp. Amen. Phela abantu bayayithanda inamba yagobela boze bethi bengivuse ngo12 bethi ngibahlolela akufuni ngiyibizela. Hey. Hey, bongivusa ngilele kanti nami phela ukuhlola nami phela ngibuye ngihlole nami ngomqondo wami amadlozi mangabelele. Yebo siyabonga. Siyabonga. Yebo. Hayi sengibahlolelile. Akekho noyedwa ophuma la ethi akakuthola ngade kufuna. Inkinga singaqala kuwe nje ozongena la. Wonke umuntu engimfaka la uyayizwa lento engimhlolela yona ukuthi ihamba kahle. Uyayizwa into engilokhu njalo. Laba babonga akubongwe enyangeni akubongwa. Kuzoba sengathi manje imo okhuluma into engekho kanti yini enibongile. Babonga kanjani? Usiyethemba Mthombeni usakubongwe enyangeni. Uye kumuntu ojwayele ukuhamba inyanga. Uyabeza abantu abahamba inyanga bathi akubongwe enyangeni. Sekufuna ngamajola. Yebo Ngcolosi. Siyaphila. Ngiyaphila njalo. Siyaphila kufana. Yebo. Yebo, ngithi angikubhekele izinto zakho. Cela ungibhekele. Uyavela lapha mangabe ngikubheka ukuthi umuntu othanda ublack kakhulu isikhathi esiningi. Hayi ngiyathokoza kunjalo bakhosi. Lo black hayi ukuthi ngoba uthanda uwena. Khona ukhokho wakho wayemnyama kakhulu. Unokhokho wakho wayemnyama kakhulu. Manje uyabona ukuthi akanakekile animenzele ilutho kini. Manje usethe okungcono akabe busy nokuthi ekuthandisa izinto ezimnyama Vumanibo. Siyavuma makhosi. Ukuthi ke phela ke ezinye izinto zakhe ngiyiboni kahle ngoba kusemini nami ngijwayele ukuhlola kakhulu ebusuku. Abantu bakamajola ngijwayele ukubahlolela kakhulu ebusuku. Kodwa kusavela Hayi, kumele ngibuye kahle ebusuku. Uyavela nokuthi uke wasebenza.
Yize ngingazi-ke noma umsebenzi usasebenza noma usuphelileni kodwa empilweni yakho uke wasebenza. Hawu ngeke emakhosi-ke yiphutha lela ngaka azi. Cha kodwa kuyavela ukuthi kodwa usazosebenza. Kuyavela ukuthi Hayi shuthi kuyavela ukuthi usazosebenza. Angizwa. Kuyavela nokuthi wembethwe ingane yakini encane yakwenu engasekho. Hayi bongcolosi. Kuyavela. Hayi akuvele bavela vele indaba. Yabona-ke sengishaya khona uyabona mawungasasho ukuthi makhosi ukuthi ngcolo sengishaya khona impela. Uyayibona le ngane yakwenu encane. Hayi ungcolosi. Iyona-ke kwembethe-ke njengamanje. Iyo le kubhuquzisa kangaka kwezomdolo ikubambe ngamawashi ngithi awuyindawo. Ngathi uyazi ngcolosi ukuthi ngibambe phansi. Wembethwe ile ngane wena uthi uba serious kwezothando nalo muntu lo naye uthi ngizoba serious kanti le ngane ikwembethe ivele nje kube ngithi ingane encane ethanda kakhulu ukudlala manje le ngane ivele ingene kulo muntu osuke uthandana naye imenze ukuthi edlale nje ngawo Edlale kakhulu. Waza vedana adlale kakhulu. ungenwe ile ngane yakini encane yiyo lethi akadlale ngawe. Kodwa ngenze njani-ke lapho ukuthi kuzingane yasekhaya encane ingadlali ngayo? Cha into ongayenza nje ukufaka imali la ke mkhona la ngizochofa khona ukuthi into zakho uhambe kahle. Hayi bo ngizoyifaka malini? Hayi akuduri-ke le ekhaya 800. Hawu mncane 800 for wena. Ingakho ngithi akuduri nje phela ngiyehlisa kahle bekuyi-1000 sengithi ngoba uwe-ke ngiyabona ukuthi into zakho ahambi kahle elokhunjeni emjolweni akubo 800. Kodwa-ke question 1.1.1 uyaphi uDisemba ungenamali? Uhlekisa umakhosi akekho emudini ungahlekisa umakhosi uyahlola la. Cha akuhlekisi bakhothi bekuyibuzela nje umbuzo. Angihlekise esigodlweni akuhlekwe esigodlweni ku-serious. Why yini abalozi yini bengakhala abalozi masubhula? Balele bakhala ebusuku. Hayi ngeke ayikho leyo nto. Bakhala ebusuku. Bakhala ebusuku? Ha. Into zakho sengiyibonile. Usicela bengifollow ngoba phela ngifuna ukuyothwasa-ke emakhosi. Ufuna ukuyothwasa? Yebo. Phela ukuyothwasa kuyona into oyifunayo ukuyothwasa into ekufikelayo. Phela ngithi sebefikile ukuthi kumele ngihambe ngemfuleni ngiyohlala laphaya. Bayabheda. Wobatshela ukuthi uthe ungcolosi niyabheda. Kanjani? Wena kanti wenze njani? Woza kimi ungayi empuleni woza kimi indaba yompuli izokubambezela phela nami ngijaha imali. Wozala kimi ufaka imali masinyane. Wena uzongithwashisa kanjani useGoli? Kuyathwaswa. Uhlala emkhukhwini eGoli. Angihlala emkhukhwini eGoli. Hayi. Ngifuna nemkhukhwini yaseGoli. Kumele ngizeke. Nginesigodlo kusesigodlweni sami la ngithwasisa la esigodlweni. Hayi kumele ngizeke ngizothwasa bayangihlupha impela kumele nje ngithwase. Hayi uze impela uzothwasa woza. Malini ukuthwasisa? Hayi akuduri siyokhuluma uma usufikile abanye sengibatshela abanye kuya ngokuthi umuntu ngimzwe kanjani abanye o15 ngoba uwe-ke sekuyoba o12. 12,000 info? Wazi warishi botate. Hawu ngizampilo nje hayi bo ngizama wena nje ngiyakulokho ngizama ukukusiza la. Hayi ngeke phela mina ngithi uzwile ukuthi uthe uqala ukubhula wangasho ukuthi angisebenzi mawusuthi uzothi 12 kanje. Hayi 800. Hayi-ke usuyakhuluma sengakuthengela ngisho ipholo. Ngifuna lo 8 ngifuna i-abit uDisemba fanele ngiyogeza ekhaya. Hayi ngizwa kahle-ke question 1.1.1. Hayi ngoba sengikubonela into zakho akukho la ngigeje khona kulungile ngihlolele nabanye. Hayi sibonge sehlele ngenzansi. Yebo siyabonga. Hayi sengihlolile bo osukwini. Hayi ledlozi lami seliya ngokukhathala. Selizobuye nalolu qamba amanga.
Sengizobuye elikamba manga nedlozi ukuthi ngihlolele nali ibandla manje. Hlolela ibandla ke manje. Phakade njani? Yebo bhuti njani? Yebo. Kuyavela ndodana ukuthi umuntu onamabhadi mawungena ku live ungena uthule vumani bo. Kuyavela ukuthi uthule kumanje vumani bo. Vumani bo. Yini sekufama amadlozi mina? Noma kunjani? Noma amadlozi sebulela uTikTok wami. Hey. Lo muntu unamabhadi lo. Ungena namabhadi angaka. Hayi. Ibandla mangilifaka la alikhulumi. Vumani bo. Yes. Yebo njani? Uyaphilani? Siyaphila kufani. Ngiyaphila nami. Akufani bo. Kuyavela ukuthi wangapha eMsinga. Hayi hanamanga amakhosi. Kuyavela ukuthi awuyena waseMsinga, wase KZN kodwa. Kuphi nayo? Ukuthi phela amadloza awayinaki yonke into. Kodwa kuyavela wase KZN. Kuphi nayo? Kodwa uqhelile kakhulu uzobala indawo zibe 5 mawukuthi kushuthi ngigejela amadlozi amawasebenzi. Okay awubaleke. Wasemnambithi. Wase Bergville ungaphiki masinyane wase Bergville. Wase Skhothi. Wase Olundi. Owapi kanti? Mbala futhi okwesi5. Okwesi5 wangapha kolokhuni. Owasenquthu. Hayi ma utholundi hayi ngiyawusebenzisa nawo. Angithi lata ngishoyo vumani bo. Kodwa ngiyena wakhona just ukuthi ngiyaya khona. Wona lokho ngithi idlozi zami ngisuke likulinde khona ligada khona. Linokukubona ukuthi ishwi. Vumani bo. Siyavuma. Noma mntamba wangapha konongoma. Ya ngwakhona kaNongoma. Angithi kusebenza experience yami ke sekufuna mangabe okhokho behluleka yini? Mangabe kuhluleka okhokho yimi engibalekelelayo. Hayi ngiyakuzwa uyaphila noNgcolosi ndoda. Yebo siyaphila kufa. Ngiyeza sesu. Hayi ngiyakuzwa ngiyakufola hayi amacha ugcwele efonini yami ke kodwa. Ungathi usho mina nawe ugcwele ke efonini yami. Hayi ugcwele shem sewaze wathi anti kanti sokala mini leli ngivele ngihleke. Nakimi impela ugcwele ke efonini ngabe ngihamba mama athi wangithi awukho. Musukuphostisa yazi namanje ngisho ngathi ngisho ngipostile ku WhatsApp nje angingidluli. Ngishothela ungisendele ngibo. Okay. Okay akulungile siyabonga. Okay ke. Yebo. Uthi shwele wena. We baba ngonile. Ishwele. Asengikhathele ukuhlola. Sengihlole kakhulu. Sengiyohlolela laba abanenhlanga. Okhokho abangitshelile bathi angibatshela indaba zabo immediately effect. Ubani lo ngimfaka? Phakade. Hayi wapwethu. Njani? Siyaphila kunjani lapha? Akufani. Hayi uwimpela lo angubone Rutherford inkabi yami. Kuyavela phakathi ukuthi wakamchuni isibongo. Kahle nje impela. Kuthiwa wena uzalwe ebukhosini vumani bo. Hawu siyavuma nkabi yami. Amen. Siyavuma makhosi. Erodport kuphi khona? Rutherford lapha ngaseMacro. Ikuphi lapha eKagiso? Angizwa? Ikuphi lapha ngaseKagiso? Uyabona ngangiye Macro iRutherford yayi mobhek lawo maside lawo kodwa nje ngangiseMacro iMacro yakho ngakubona eside eceleni nje kwecompany yakho kweMacro
Okay, mhlawumbe ngeke ngafika-ke khona ngoba vele ngikhona kodwa. Hayi ngangibona impela wena ngaze ngakubhalela ngathi ngibone wena Ngcolosi. Inbox. Hayi mhlawumbe ngoba impela wawudibene nami phela. Ukahle kodwa Nkabi yami. Yebo siyaphila kufana. Hawu sibonga Nkabi yami uphile njalo nje. Ukhona ngapha roadport. Hayi ngiseGymnastic nokuhlala ngangiyeke ngomsebenzi ukuhlala ngiseGymnastic. Okay, angiboleka 1000. Yeah. Angiboleka 1000. Hawu thola next week. Next week. Thola umuntu ohola next week. Sekuphethwe konke umuntu esevala. Oh uyehla. Uyehla. Uthola next week. Eh? Uyehla. Kahle impela ngibheke enkandla nje impela izobe ishunqa nje impela iPoli ibheke enkandla. Awu ukhona umuntu ohlala enkandla. Wasenkandla Nkabi yami. Okay, ayikezwa. Ukhuza nje umkhaya wami. Hayi ukuthi angibazi kahle mina bhuti abaculi base South Africa. Eh? Ukuthi angibazi kahle abaculi base South Africa. Oh wazi laba phesheya. Hayi laba bala angibazi impela ngibazi. Okubani manje okhuzana? Udume kulaba abaphesheya, wazi laba abaphesheya Nkabi yami. Angibona laba phesheya, hayi laba bala angibazi qobo. Awubazi nje straight, nomenza umazi. Wobani nomenza angibazi qobo. Umkhaya wakho umenza umazi. Awu sithukeza sha uvalo. Izolo lapha ngakithi sithola ukuthi khona umuntu okhipha ingoma ngendawo yangakithi. Ukhipha ingoma ngendawo yangakithi lapha eDubai. Uyazi ubani lo ukhipha ingoma ngegama la ngendawo yangakithi. Oh uthe Dubai. Bese seDubai phela ngakithi siyathuka ukuthi ubani lo ukhipha ingoma ngathi manje. Oh sekhipha ngendawo yangake nawe ubakethi. Sithuke safa. Hayi. Hayi ngibonga Nkabi. Ungiphi inamba yakho ngizokuthinta kahle la ku WhatsApp Nkabi yami. Okay, akunake. Hayi uzongithinta nje khona ungisendela la khona la inbox TikTok Nkabi yami. Okay, akunake. Asibonga Nkabi yami. Yebo siyabonga. Uyata inkosi kaMusikani kuye. Okay. Sengikhathele ukuhlola. Sengithala ama-hour ngakulo live. Ngathi sesithi isikhathi. Angibaleke manje. Siyabonga kakhulu siyabonga bafowethu. Siyabonga ukuba ndawonye. Iyohlanganisa ihlangana emavidweni. Kwi-reality show yami engiyiphostayo. Ngoba ngisazi ikhathi zami zokuphosta nje i-reality show zila ntambama ngiphosta ntambama. Ayihlangane ntambama bafethu cha sibonge kakhulu. Sibongile ke. Niphephe kulo December.